abantwana benkosi akusiba beswe Sukela ngesikhathi esiqale ngaso kuze kube manje. Amen. Sizongena kolunye uhlelo lokunikela. Amen. Sizoqala kanjena abathandekayo. Sizocela ukuvuleka ispace la ukuze kusebenzeke kahle ngesikhathi i-finance committee iseza. Amen. Soqala kanje. Soqala ngegalile. Amen. Emva kwegalile sizobiza inqaba. Emva kwenqaba sokubiza ukuphila. Emva kokuphila sobiza iBethlehem. Emva kweBethlehem sibiza inyanda yekhova. Amen. abantwana benkosi akusiba beswe Kristu uyise abantwana benkosi akusiba beswe Kristu uyise abantwana benkosi akusiba beswe Kristu embuyise abantwana benkosi akusiba beswe Kristu embuyise abantwana benkosi akusiba beswe Kristu embuyise kancane ngitulo abantwana akusiba belizwe bangcwelise njalo
Sibingelela abazalwane.
3,500 envelope. Ingoma yokugcina ke le. Ngijulise Nkosi othandweni lakho.
Bethlehem Sunday. Pila ko gumaganman. Bethlehem yung pila ko tiyo gumaganman. What's it pen? Umthetho la ekhaya ke ikhove noma kanje basala basekhove sibelele ke biloko alokuthi babe kuthulele awumi ngoba abantu bakhwabe biloko ngakayibona Amen.
Lokusebenza elokuqala imali Oh,
Mthetho zintathu ngisho ukuthi nama abadu trustee lapho zintathu yokugcina impela hayi baba ngaphambanisa iprogram. Envelope. Aber sei froh, wenn ich mir aufkenne. Iphelele kahle 84,550 4,550 ikhalile ithe 4,710 ngonyaka ozayo khona bangaye besangena kule ndeni abazodliwa izele
4,550. Sesibongile madoda ndokuqedela kusasa. $4,610. Sisathole nje 1,610 ebuye edolobheni.
sondela ukuphila kube kusondela nje ukuphila kube seduze phela emva kokuphila inyanda yonke emva kwenyanda inkazimulo ezikhova siyethekwini la siyakhona emva kwenkazimulo idwala Izilo hayi amathoni bangakawaboni
Tata,
6,310 rand. Esega na kamaya matunze nge. Hai. Namanya matunze nge asabana. Esibaliwe 7,400. Hayi kutholana mshini wasalwa akusalwa. Namhlanje. Esakwenqamo kulanda amandla. Umsebenzi omuhle wenyanga eqobo 7,400 imali engapha. Hayi konakele ukuphila kushe 6,800 bayilabanayo.